manje ukuthiwa ngikhulule lana ngibe I'm telling you, ngoba ne-confidence Siyaboshwa manje. Siyaboshwa. Allegedly. you know, but ngaba nale confidence ngoba kwakuwumuntu oyibhuti. So mina naye sobulilo obubodwa, so I felt like no, king. Then from there ngazwa i-voice nje strange enkulu nje thusa ikhuluma yabona I'm telling you. Access ubuye lo muntu ozebuye la. Sibuye lo muntu. I mean i-voice access iyo manje. I-access iyo le bekakhuluma ngayo yena. Ushintshile manje. Yes. Then from there i-voice ithule ne bese athi I know it's fine okay njengoba ngithulile bengikhulile uyangithela ngamanzi nje ngathi bewanento sabu if uyayibona ikhala ye-barbecue spice bekhala njalo wenze njani uyagezwa lana ungithela ngayo nje like ukuthi kube njani face towards the wall then wangithela ngayo I don't know yazi futhi masele udinga usizo kwangempela awubuzi awubuzi yasizakala uyogijima unethemba lokuthi kuzokwenzeka so maqeda wathi hayi mgqoke bese waswitcha on ama light now la ngibona khona ukuthi hayi no man no khona ukushaya amanzi uthe maqeda ukuswitcha on ama light wathi the voice that was speaking it was my ancestors but mina ngixhosa wase Eastern Cape i-generation yokuqala yokuze eGoli ekhaya ile kababa wami uye futhi ofike wafunda nyani isilungu wasathina esikoleni saba more advanced but le voice beyikhuluma ngesixhosa and beyikhuluma ngesilungu ethi kuthiwa ama ancestors wami ngesilungu beyikhuluma ngesilungu yes manje ukuthiwa ngikhulule lana ngibe I'm telling you, ngoba ne-confidence siyaboshwa manje. Siyaboshwa. Allegedly. You know, but ngaba nale confidence ngoba kwakuwumuntu oyibhuti. So mina naye sobulilo obubodwa, so I felt like no, king. Then from there ngazwa i-voice nje strange enkulu nje thusa ikhuluma yabona I'm telling you. Access ubuye lo muntu ozebuye la. Sibuye lo muntu. I mean i-voice access iyo manje. I-access iyo le bekakhuluma ngayo yena. Ushintshile manje. Yes. Then from there i-voice ithule ne bese athi I know it's fine okay njengoba ngithulile bengikhulile uyangithela ngamanzi nje ngathi bewanento sabu if uyayibona ikhala ye-barbecue spice bekhala njalo wenze njani uyagezwa lana ungithela ngayo nje like ukuthi kube njani